Ngifica umfazi wami ubhizi uyayidla ukudla lapha endlini ngedildo. Kukhala uyayizwa loo nto ilokuthe. Ngutshela ukuthi iwe phambi kwami ngayibona le nto ibhizi ishuda ngisho isilele phansi. Uyabona ibhizi ithi iyakhuphuka. Well, babheki, by the looks of things ngathi le nto impela ayikuphathile kahle, phecelezi nje ikutraumatizile. Ake ucabange wena nawe uyifake ecathulweni sami, fica umfazi wakho uyayidla ukudla endlini ngedildo, ungenze njani? No, babheki, honestly, you have every right ukuthi ube frustrated. You have every right ukuthi ufile ngale ndlela ofila ngayo. Perhaps mhlambe wakwacabanga mhlambe ukuthi ubuke izinto ngelinye iso, mhlambe mase kuthiwa uyayithatha wena uyifaka ecathulweni zakho mama. Mhlambe iyona ndlela le umama akwazi ukuthi enze into esiyibiza nge-self exploration, yabo. Yona ndlela la akwazi ukuthi afunde ngomzimba wakhe, afunde ukuthi uthandani. Kahle kahle nje iyasiza even for i-sexual experience yenu. Wedokotela, kunento kumele uyikhumbule ukuthi yiqolo leli. Uyabona le? Akusiyi-feral noma injini feral. Uyabona? Yonke into engiyenza ngiyenza ngegazi. Manje ngi-understand ukuthi mina kungani ngiqhathaniswe nemishini. Well, babheki, angisho ukuthi ngiyaqhathanisa per se, but mina ngithi mhlambe uma sekuthiwa mhlambe ushintsha i-perspective yendlela uyibuka ngayo umshini lo wokuyidlokodla. Asike sithi nje asiyithathe le nto le umshini wokuyidlokodla siwuthathe nje suwenze kube ngathi utoaster, yabo. Umshini wokuyidlokodla kahle kahle ufana no-toaster. Well, ukuthi uno-toaster akusho ukuthi isinkwa esingafakiwe ku-toaster awusidli. Uyasidla isinkwa esingafakiwe ku-toaster kanti futhi uphinde usidle nalesi sifakwe ku-toaster. Wadoda, uthi umfazi wami akathatha inkomo yami ayifaka ku-toaster. No babheki, into engizama ukuyichaza. Uthini kimi dokotela? Angisho ukuthi umfazi wakho akathatha inkomo ayifaka ku-toaster. Into engishoyo babheki mina ngithi mina mhlambe thatha le analogy, mhlambe uyibuka ngenye indlela, uyibuka ngelinyiso. Just ukuthi kusize. For example, mina personally babheki, mina lento nje ngiyibuka njengo-toaster mina. Wedokotela, yabona le nto sayisho namanje izafana nale ngikukhuza kuyona ukuthi musu ukuthi umfazi wami akathathe ikhekhe lapho ayolifaka ku-toast. Okay. Forget about the analogy ngiyendele, the bad example. I'm sorry babheki. Uyabona nje lama example akho angazi noma ilesilungu nesokuthi dala. Mhlambe ikhalazo zakho usuke wayitshena mhlambe umngakho washo ukuthi ufila kanjani, yize phela ngale ngathi usumbambile eyidlokodla. Mina ngifilo ukuthi abantu besifazane kunedemoni elibangenile. Baphela abafazi bethu ile mshini efikile uma AI lo mfazi ngelinye ilanga uzophuma engaphandle ayofuna lobo mnandi ayizwisa bona lapha ekamerweni.